Namusha ngithanda ukuxoxa ngokushinzwa kokubuyisela ihlombe. Ngakho kuyini ukuhlinzwa esikhundleni sehlombe? Njengoba igama lisho, sizofaka esikhundleni sehlombe elonakele isihlanganisi sokufakela. Yiziphi izimo esenza ngazo lokhu kufakelwa kwehlombe? Esinye isifo samathambo esiyisisekelo sejoyinti lehlombe, lapho kukhona ukuguga nokudabuka kwelunga futhi isiguli sibe nobuhlungu obukhulu, futhi singakwazi ukwenza imisebenzi eyisisekelo njengokugeza, ukugqoka ihembe, nokunye. Futhi enye isimo izimfanto eziyinkimbinkimbi zesihlanganisi sehlombe, ezingeke zaphathwa ngezindlela ezijwayelekile ezifana nokulungiswa kwepulethi noma ukufakwa kwezibhikili. Futhi enye isimo, uma imisipha yesihlanganisi sehlombe idabuka ngendlela engalungiseki. Inkinga ngazo zonke lezi zimo kungaba izimfanto eziyinkimbinkimbi noma imisipha edabukile yesihlanganisi sehlombe, noma i-arthritis yokuqala, isiguli sizoba nezinkinga ezimbili ezinkulu. Enye inkinga ubuhlungu obukhulu nokukhinyabezeka. Ngakho ngokwenza ukufakwa kwesihlanganisi sehlombe sisusa ubuhlungu kanye nokukhinyabezeka. Ngakho-ke isiguli siyakwazi ukubuyela emisebenzini evamile ngokuzinza okuhle kanye nokuhamba ngemva kokushinzwa. Futhi intuthuko yakamuva ekufakweni kwesihlanganisi sehlombe, ukuhlela kwe-3D nokuprinta kwe-3D, lapho sithola khona i-CT scan yesiguli ngaphambi kokuhlinzwa, bese senza imodeli ye-3D yesihlanganisi sonke sehlombe, futhi ukunemba kwezingxenye esizilungisa ku-glenoid kanye ne-humerus kuphelele. Ngenxa yokuhlela kwe-3D ukuze imiphumela yesiguli ibe ngcono kakhulu, kulandela lolu hlelo olusekelwe kwikhompyutha kanye nobuchwepheshe bokuprinta kwe-3D. Ngakho-ke ezibhedlela ze-Apollo sihlanganisa lobu buchwepheshe obusezingeni eliphezulu nokunakekelwa kwesiguli komuntu siqu, ukuze sisize iziguli zethu zithole imiphumela engcono kakhulu.